Uyakhumbula mngani wami besithathela phansi kanti wasidlela umona. Now we up, Spitzy cup, and we up. wasidlela umona. We up. Spitzy cup, we up. Basasidlela umona. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolunye uhlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Funa ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendere bobo. Si popo. Si. Uyakhumbula mngani wami. Cause we up, Spitzy cup. Cause we up, Spitzy cup. How basidlela umona. We up, Spitzy cup. We up, basasidlela umona. Uyakhumbula mngani wami besithathela phansi basidlela umona. We up, Spitzy cup. We up, Spitzy cup. Dlela umona. Take me straight to the couples. Abasidlela umona. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Showcase, show my brother. Come banye. Bethi ngathi ngiyakufanisa bethi. Kade sinilandela lokhu ngiyayibuza ukuthi hayibo. Ngathi ngiyazi lento uzubani bethi come? Polite. Yeah, record. Record. So, kuphi ekhaya? Ekhaya Limpopo. Which side of Limpopo, my brother? Giyani. Big up to Limpopo, big up to Giyani. Ngiyanithanda njengoba ningithanda bantu base Giyani. I love you so much and thank you for your support. My brother mina nguKing mfethu igama. Umamazweni ubani? Ngodimpam City. Dimpo. Dimpam City. Kuphi ekhaya khakha? Ekhaya kuseLesotho. Lesotho. A big up to Lesotho. I was in Lesotho 2 weeks back. Which side of Lesotho are you from? Leribe. Yeah, they've been telling me to come to Leribe, but I didn't make it. Sorry to Leribe, I couldn't make it. Yazi bengikuphi? Nekiliko Khacha. Wayitsiba Khacha. Khacha's neck. Yeah, nekiliko Khacha's neck, but bakacha dumelang. Mfethu, are you guys dating? Yeah. Umuntu wakho? Yeah. So ungathini oyithandayo wena ngomabhebeza? Ngithanda into eningi, ngiyabona ukuthi muhle kanjani mabhebeza. Ngiyambona ukuthi muhle kanjani mfethu. Blind. Sure mfethu. Yeah, ukushaya ding dong. Yeah. So wena my brother uzimisele ngani ngale relationship yakho nomabhebeza? Mina ngizimisele into eningi. Into eningi abani. Ngishado nedomshwala bayambona ukuthi njani. Ufuna senze siyakhe future mina naye. Sibe kude sinemizi sibe nabantwana yabo. Showcase. Sister wena ungathi uthanda yini oyithandayo ngo my brother? Ngithanda yonke into ngayo. Ucool. Yeah. Upolite. Yeah, ucool. Tuthini. Yeah. Mini yabo. Chazeko kumini yabo. Yeah, mara. Cool. Uyamthanda ne? So in a scale of 100 ungathi umthanda kangakanani? 100%. Wena in a scale of 100 ungathi uzithemba kangakanani? Ngizithemba 50%. Wena? Yeah.
Awusithembi kahle kahle. Yeah. Unakho ungasithembi. Yeah. Kwamanje awusithembi. Yeah. Ngiyakubona. Ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle my brother. Hayi akekho. Uyena kuphela. Yeah. But Yeah, in a scale of 100 wena usithemba kangakanani? boy, Wena mina usithemba kangakanani? 60%. Wena Range, yeah. wena Yeah. awusithembi nje yami. Unakho ukulahla ne? Yeah, nyana man. Nyana ne? Yeah. Esivari. Shaya la. Unakho lokho. Noma isister unakho lokho. Yeah. Ninayo lento yeni kunina. Yeah. Nice. Anizithembi nina. Ukhona umuntu othandana naye ngaphandle my sister? Ayakekho. Usho? Yeah. Uyayithemba le answer oyikhiphayo? Angithi. In a scale of 100 le answer oyikhiphayo ungayinika bani? Noma ba. In a scale of 100 ungayinika bani le answer onginika yona? Ngayinika yena. Hayi ngikuzwile. Shaya la. Danke nje yami. Mamas ikhona mhlambe into ofisa ukuyixolisela ku my brother mhlambe eyakuyenzeka nijola but wakwazi ukuyilungisa wadlula kuyo ungathanda nje ukuthi uthi clean up your chest. Ayikho. Angizwa. Ayikho. Uyayithemba le answer oyishoyo? Ngiyayithemba 100% ayikho. My brother. Yeah. Ikhona into ofuna ukuyixolisela ku my sister to say sorry for maybe something you did something that you didn't fixed. Ayikho. Sure. Yeah, sure. Okay. If you can find out that your partner is cheating, what will you do? I'm nangayenza ngakwata sure. Sure, ne? Yeah. Yeah. Ngakwata man. But ungamxolela. Yeah, ma ukuthi kuyenzeka ukuthi ngiqoleke ngamqoleke. But wena ungakwata sure. Yeah, mina ngakwata sure. Sister, if you would find out ukuthi umuntu wakho uyajola or uyacheata, ungenza njani? Ngahlanya. Ne? Ngahlanya. Ish. Ngahlanya. Man. Ngahlanya straight. Khona bazohlanya la. Khona bazokwata la. No bafethu i-relationship yenu ngifisela inhlanhla ngathi konke ngihamba grand mfethu. Mfethu umuntu wakhe yakhe umtshela ukuthi uyamthanda. Yakhe umuntu wakho. Shapa yakhe mfethu. Awunja yami. Cisho ngiqephula ngekhisa. Anike mfethu khisa kunankinga mfethu. Uyamsaba mfethu. Oh mfethu nathi anikhisani public. Sekhisana futhi man. Oh ukuthi nje uyamhlonipha. Yeah. Yeah, kuhle phela ukuthi uthanda nomuntu uphinde umhloniphe uyamsaba. Right, nakunankinga ningacabuzani. Ngiyabonga bafethu singindedele nizovaya but before nginiyeka bafethu kunento esiyenzayo labathi loyalty test. I-loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Wena my sister unika u-LTech ifone yakho for 60 seconds ukuthi check ku WhatsApp, Facebook na Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Mawuthi uyasebenzisa lezi ezinye izinto. Angithi wena sisiwama unankinga cause awufihli nix. Cha nginankinga mina. And awufihli nix. Ngamnikeza Namanje. Nawo unankinga ngithi. Hayi. Yini? Awunankinga ngithi. Yeah, mara man. Yini? Wayesingayenzi ngelinye ilanga edu feature amafoni. Hayi ma. Awuyitshela idlule leyo moto. Angikho ready. Awukho ready kanjani? Unika ifoni check. Kanjani mfethu? Hayi phela silawo lo muntu. Ya akalibambi. Hayi ukuthi uyalibamba vele. Angithi sobe sichecka nje. Masika ngithola into ezingekho right. Angeke sangixolela lo muntu uzovela kwatha ha. Kanti wena ikhona into yenza njengoba uthi ngeke akuxolele. Ngikubuzile ngithi ngathi konto ofuna ukuyixolisela wathi ayikho. Kanti ikhona into efihlayo. Ayona ayikho vela mara ukuthi andithani ukuthi ayembe ibhela silana. Ne? Solibamba kayiwani ne? Okay, akunankinga ke. Hayi ngiyakuzwa futhi man. Akunankinga. Sure. Awuze ngapha mfowethu. Polite. Yeah. Polite. Yeah, polite. Yeah. Right. Yeah, nginathi. Siyayenza lento manje. Yeah, sinayenza. Mara ngisho ngithole next. Ushone? Yeah. Sizoqala ngefoni yakho siswami. Umoya wakho ngathi umuntu okufanele uthathele le igama elithi polite. Ile ifoni yakho ivule.
Hey! Wasu! Hey! Bamba baba. Bola it's ungatatazela uthi amini ngathuthukile. Angithuka. Na WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshele ngoba lezo zinja yibe izobe ithunye kumuntu wakho. Understand? All right guys, my name is King Changer Cream de la Cream. Ngintwana nje yase King Indlovu. We are on WhatsApp right now when we are about to type that Shandis. Type lapho uthi I love you. Siswami, wena njengoba umuhle kanje. Abakushela labafana. Bayangishela. Uthini wena manje? Angibanikeza isikhathi sami. Sondela lapho la, come closer. Angibhalile kakhulu next. Delete lapho. Type uthi sex. Unokuyicela isex, unokucelana isex, unokuyicela isex. Ubani okucela isex, ubani okhuluma naye ngesex. Hayi, ngekho. Nix. Kanti uthini mfethu uma ufuna ukumphusha? Ufuna ukumthintitha, ufuna ukumdasta nje. Uyothini? Ukuye. Yeah. Come over. Uzongibona. Yamtrepa. Usuke ungazi, ushaya unganakile. Oh, uyamjuma. Uyamjwayela nini? Wena. Delete lapha le emoji ebrinjolo. Nepentries. Nalamanzi lawa athi imbophoma. Yawazi ngithi nike nikhulume ngazo lezo zinto. Uthetha nobani lezo zinto? Nenzani lapha? Very next. Yabona ukuthi kule phone akho lutho. Yeah. Delete lapha type uthi money. Siswami, uyadelete? Abakusheli qobo. Anginika nje. Sengisho ukuthi wena ushelwa nje qobo. Bangishela kodwa Yes. Nix. Awuthi yami, uyayibona le phone ukuthi ayiveli lutho. Yeah. Umani lo qeda utype ongaveli lutho. Yeah. Thani delete umani, thani come outside. Bakhiphele ngaphandle manje. Khonto ngayinakile wena kule phone. Ayinalo lutho. Nala next. Sisi uyawudlala uInstagram. Uyawudlala uFacebook. Sister indaba ifona yakhe empty. ngoba ngiloyal. Type lapho uthi I miss you, ufake neheart red. Ngithola lutho. Ngasithole lutho. Kwenzakalani wena neex yakho? Yanghetha cheater so. Awuwena wacheat. Angicheat mina. Very good. Man. Mfethu uningani phone yayo mfethu. Nawe mfethu ayibole phone yabhora kuveli lutho. Awuyivule fast le. Great. Ugrand? Angina. Usamthanda ne? Ngiyamnana apply. No what? Okay, siswami, mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe yizo ezobethatha umuntu wakho. All right. Type lapho uthi I love you. Nemfethu Nix. awusondeli nje kulabantwana. Next. Sister kuvela bani lapho? Khuluma sister. Vela mina kodwa angiveli ngiyi-one. Uvela nobani lapho? Kuno baby. Igama baby. Hayi, bhalwe kanjalo baby. Baby. Yeah. Okay. Wena no baby. Vela wena no baby. Asiveli siwuthuke. Nobani? Kunomunye ambhala ukuthi love. Oh, baby no love. Sondela uthi yamini wathuka manje usabazi no baby no love. Ubani ubaby ubani ulove? Upepe uye futhi man. Awu nangu naye lana. Mina ngiseve ngegama. Okay, ubani ulove? Angeke ngikwazi ukuyichaza le. Okay, ubaby. Upepe uye. Ukhona yena my sister. Eh. Khona nomunye ubaby phela la. Lo baby wesibili, ubaby 2. Ulove. Okay, akwesikhulume ngolove. Ubani kulove? Ulove. Uye lo futhi man. Yeah, all right. Okay, ubaby. Yabo le angikwazi nokuyichaza le. Okay, akwesikhulume ngobaby ke simiye kulove. Ubani kubaby? Upepe umunye umuntu futhi man. Oh, akusaseyena my sister.
Yeah. Khuluma uthi yami vele ukhuluma iqiniso ubani ubaby. Hayi umunye ugele ish. Nenzani nalokele tshela umuntu wakhe sister nangu uyachaza ukuthi umunye ugele. Chaza mfethu hey. Hawu. Ish. Ugele lona ish mina naye sisathi kutshontshana kancane yabona. Ungathi kancane niyajola. Because sasekhona namanje. Lalela sijule. Nenzani? Sisathi kutshontshana kancane. Okay. Nala lo baby. Ngisatshontshana no baby namanje. Okay. Manje siyekile. Hayi angikayeki. Why niyeka sewubanjwa? Why? Akuthi angeke uzu understand now. Ngenza ukuthi ngi-understand, ngifuna understand phela manje kule point le. Ish. Yazi nawe mfethu. Ungiyazi ini into engiyazi. Yazi mthitha vele angeke aze aphele. Ayikho leyo. Umchita. Uzama ukuthini ngamachita mfethu? Welcome siyenza lento enziwa lo mfana. Masha amagama wenu, masha amagama. Asiyazi lento oyenzayo thina mfethu ungasifaki endabeni zakho. Khuluma nje uwedwa wena. Ubani baby? Ish ugele khulumani bekangichaza kahle. Ubaby ne? Oh, shumi mina ngichaza. Yeah. Yangichaza. Cha. Chaza ubaby. Nendlela yena achaza ngayo mina engingayichaza. Uzumbiza nango baby. Hayi nawe uyangichaza mede. Ngichaza ngayiphi indlela? Oh, numedeni. Ngayiphi indlela? Yeah, chaza. Ziningi nje. Ziphi zona? Yeah, ngifuna ungitshela ukuthi ziphi. Awukeli yangincanywa and nami ngathola ngiyamncanywa. Oh, shumi niyathandana wena naye. Yeah, sikisathi kuthanda manje. Cha ungazi ukuthi ke. Usukwatisa my sister mfethu. Usukwatisa. Usahlona angiboni yangikhanyisa. Yeah. Hayi angiboni yangikhanyisa. Ubheka ngetochi manje. Hayi mara mfethu. Ngisebumnyameni. Hayi mara mede ngiyayidli. And uyahleka sister uyahleka yambo? Uyamchaza lento ayena. Shuthu polite. Yes. Polite. Yazona igama lakhe lithi ukuphola mara cha yena akapholanga. Okay, ubaby ke lo ulove yena. Ulavuye lo. Hayi Sivela musicamba. so-3 phela la. No 3 kanjani? Sivela so-3. Yeah. Uqonda ukuthini? Ulove ne futhi manje. Uye le. Awuthi yami ubaby usumchazile. Lo mntwana uyamthatha phone yakho. Uthe uyamthanda uyachaza. And then kube khona no love. Ulove ubani? Awuthi yami ubani ulove? Bani ulove? Chaza phela. Silalela sifukwazi. Ulove udini. Ubani? Udini. Odinhle. He. Nenzana nodinhle. Naye nje ngelinye ilanga ngihamba nama-gents la ngambona ngabona ukuthi umntana lo uyangichaza le. Wena sichaza sibani? Yeah, kasilonke. Sichaza sibani? Uyachazeka umthetho wakho. Close control athi. Hawu, ama feelings akho ahluleka ukuzicontrol. Uqale nini ukubona ukuthi uyahluleka ukuzicontrola? Khana ngiqala manje. Ngoba usubanjiwe. Ngobani? Ngoba ngiyakuthanda bathi Ngiyakunikeza yonke into, ayikho into engakunikezi yona. Ngikupha yonke into. ungipha yonke into angikhiki baby. Kodwa Uba ondla ngani ke lapha abawu2? Wenza ngani yana awuchazi. Bona bonke. Uba ondla ngani? Bona Oh bonke. bona. Serious. Uhappy ne? Angikho happy ngoba umuntu Usazoqhubeka ujole nalona njengoba umbona ukuthi unala mantombazana. Angeke. Abodinhle babiza ngabo love. Uyamuza ukuthi uthi futhi bayamuondla. Yeah. And wena ngapha wena sister wena wenza konke. Uzulale nangomqolo phansi. Yazi uyangijwayela. Why ujwayela my sister? Sakazi yazi. Sister meke. Ngiyaqolisa baby. Sister so usazoqhubeka ujole nalo. Cha, angeke. Wow. Ngifuna ungichazele kahle ukuthi uze wena nabo ubalande kahle ububona mina ngisidididi sakho. Yeah. Ngingakuyezi Sister ngeke umshaya ngithi. Angithi ngeke umshaya. Sister ngeke umshaya ngithi. Okay, ngeke umshaya ngithi. Because uzoboshwa phela na ikamera. Yeah, bayaboshwa abantu abashaya abantu besilisa. Bambi mic nikhulume lento. Chazela my sister uthi yami. Ngiyaxolisa. Uxolisa ini? Yeah. Yinto exolisayo. Ngifuna ungitshela ukuthi into exolisayo. Polente ngiyenza. Bangibambisa imic manje. Ngabe ngiyakudonsa ngempama bangibambisa imic. Ungamdonsi ngempama ngene ubambe mic. Ayithi ngiyakuthi ngifike. Uyahleka nokuhleka uyasina. Kumnandi. He? Mawubona mina ngibona joke. Mawubona mina ngibona joke wena. Yazi mina ngihlezi ngismile. Ngiyabuza mawubona mina ngibona joke. Ubani ulove? Chaza phela kwenzakala. Ubani ubaby? Ujole nabo okay shumi mina bengisilima sakho. Uyislima wena sister. Sho sister islima. Wena awuthi uqondi sister sho uqondi ukuthi uyislima wena. Uyabona amajita wena. Kanti awuyi yobona amajita yobona ifebeza. Yeah. Ngiyaxolisa for lo. Oh xolisana. Ayithi ngicela. Kade uthi uma sister islima usuyaxolisa. Maye
uzongitshela ukuthi uyaxolisa manje bese ngikuqolele bese uyaphinda futhi. Cha. Proof. Ngama camera. Proof. Futhi usiprovele ukuthi awubiki lamantombazane vezi. Angeke ngisaphila. Angeke ngisaphinde. Yazi mara uyangijwayela. Sister usazoqhubeka yini ujole nalona mshiye mlahle ngiyacela sister ngcono umlahle yeah ngiyabonga akasakufuna yeye dlala ngayo uyahleka kwambambi hawu hayi ayiwazi sister hayi asamfuni ngempela ngithi yeah musikhomba ingane ngo7 uyayithusa angifuni yeah ubeka nale intombi zakho ezothu yamtshela uthi ngiyazibuza mhlazeni bazobona le video le bazothini yeah cha kuzophela ngeke besakondla nangafale ngithengelanga lutho keep isikhoma sama sister dog let's isikhoma sami let's isikhoma sami letha isikhoma sami sizoqampuka leso sikhwama into soqashula leli soqashula ijwaba nje nizolokhuzana hamba sister ngelanga lutho why ungathengelanga umntana nithi ngevalentine yeah hamba wena sister ukujwayela kabi lo why ungathengelanga lutho umunye umntana ngevalentine hamba sister yeah lapho sithi kuyilungisa yini enizoyilungisa uthi ungathenganga lutho ngevalentine wawukuphi wena ngevalentine angikhona futhi manje pho indaba ungathenganga lutho ngevalentine ngikhohliwe futhi manje benganama ukhumbule ba ulove ukhumbula ubaby miyeke lo welcome miyeke hamba Petru hamba la sikudinga hawu ayikho lento yalo King Ginger Cream de la Cream twana se King Indlovu do the right thing take us home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile ngomunye umfana nje mistake